Ngiyanibingelela ababukeli baleli khasi nabo bonke abalandeli baleli khasi. Angiphinde ngibonge futhi ukuthatha isikhathi senu sokuthi nibuke lamavidiyo. Ngiyayibonga kakhulu i-support eninikeza wona nomusa wenu nje wonke ngiyawubonga. Ngaphambi kokuthi nginimoshele isikhathi-ke, namhlanje umuthi enginiphathele wona, nginiphathele umuthi obizwa ngokuthi IHLUZE. Abanye-ke bake bawubiza ngokuthi inhluthe, kodwa igama elijwayelekile lawo ukuthi IHLUZE. Amagxolo kalo muthi uyakwazi ukwenza ukhamba lokuphalazela ukuthi uqede isilungulela. Uyakwazi futhi ukuthi uwenze imbiza echathele ukuthi kuphele ukukhishwa isisu, ikakhulukazi uma ngabe unenkinga ukuthi ukhishwa isisu sekuphuma ngisho igazi. Uyakwazi ukuchatha ngalo muthi, noma kuwukuthi unenkinga futhi ukuthi usongelene, uyakwazi ukuchatha ngalo muthi ukusize. Lo muthi-ke futhi uyakwazi ukuthi uhlanganiswe nomuthi wokugquma okanye wokufutha osetshenziswa zinsizwa uma ngabe zifuna ukuthandwa zintombi. Uyangena-ke kulo imithi leyo nje, emithini yenhlanhla noma emithini yokukhanyisa, yokuthandeka kakhulu. Uyakwazi ukusebenzisa-ke la magxolo alo muthi, ayangena-ke ahlangane naleyo mithi leyo, ukwazi ukuthi kube umuthi ozokwazi ukuthi udonse inhlanhla noma uthandeke kubantu.